Ngibingelele mbukeli lapha ekhaya igama lami umzothulanga lakhe sabatha Wazman DJ Bonyabhonya insizwa enhle kunazonke insizwa eningizimu Afrika umfowasi Kobdi lakhe lamasoka intombi adonsa bayidonsele epasheni umphedlemani umama omkhulu kwisigaqa zibhodongo ongaphansi ongaphezulu utheleni la kundikhanda ngoba zonke intombi ziligundile hande manje cije mava cije umsholo intombi zimbili enye ingiyakaNqethe enye ngiyaseClermont anoboni namajuba amabili eshaya ingoma phansi kwentaba yezulu ngiyabingelela ngalesi sikhathi kwi-Aheko TV sizohlala nawe ngaso sonke lesi sikhathi la khona sobe sikhuluma khona nabelaphi bendabuko abahlukahlukene nawe-ke unalo ilungelo njengombukeli lapha ekhaya ekuthenini ukuthi uyicelele ekuthenini ukuthi singakhuluma nobani uma kukhona imibuzo osuke uyifuna kakhulukazi ukuthi uwazi noma uphenduleke kuyona. Namhlanje-ke sokhuluma ngey'gubhu ukhona udokotela omkhulu bathi uNondela Mzimba uDlamini sihleli naye-ke njengamanje wena okwakho nje ukusubscribe emva kalokho ukwazi ekutheni ukuthi ube yingxenye kakhulukazi yey'nkulumo ehlezi siyikhuluma khona la kwi-Aheko TV. Nondela Mzimba ngiyabingelela dokotela omkhulu ngiyakwemukela kwi-Aheko TV. Angibingelele mfowashembe nabalaleli emakhaya eSouth Africa yonkana. Lo khuluma konke nginondela umzimba ugadla bathuthe bathakatha umthakatha uyinja kimi nami ngiyezulwini. Angazi ngiyafika ngithini ngomfowami kafuna ngoba ishisa lo khuluma. Awu yabona Nondela ngizwa abantu kube yibona abathe ake ngikusondeze ngithi mina hayi uNondela ngizomsondeza la kwi-Aheko TV ezoyikhulumela yena nababukeli sizokhuluma indaba enkulu ethinta izigubhu. Ngaphambi kokuthi singene ezigubheni uNondela Mzimba ungubani uqhamukaphi ulapha ndlelani? Nondela Mzimba ke ngwakaDlamini Isibongo igama la Nondela Mzimba nikela kwabezizwe ngalinikwa insizwa sasikhuleka nazo sibheke kakhulu phasi la Thandazela ngokusuka ke ngisuka ekhaya eSwazini ubaba ke wayenemizi ngoba ubaba wayenamakhosikazi hayi unkosikazi anomuzi nalapha eNanda eMatikwe bese kuthi uma ongizala ke isithokazi esizala mina sasemsinga kaZondi mina ke ngokuhlala ngisenanda eMaqhobeni uNondela Mzimba ke umelaphi wendabuko ophatha amakhambi esintu okusho ukuthi uNondela singamfaki esigoqweni okwamanje asigxile lapha kakhulukazi emakhambini esintu ngoba ngifuna ecacele umuntu ukuthini uNondela Mzimba usebenza kanjani uthinta amakhambi nje kuphela. Ngithina amakhambi nje kuphela angibusisi imanzi ngithinta imithi eyadalwa uNkulunkulu kuthi abantu abaphila ngoba uthe nginikile imithi namacabunga enoyiphilisa ngayo. Nasi isigubhu ngiyasibona sithi asithinta indaba enkulu ethinta izigubhu. Kukhona abantu abathi uma bekhuluma ngesigubhu base bekhuluma ngokuthi umuntu osuke nesigubhu usuke ethwele. Ngifuna ukucacise lapho ngaphambi kokuthi sibheke umsebenzi wesigubhu. Zikhona izigubhu ezinhle ngoba zehlukene nazo izigubhu noma kwehlukana amaziko la zakwa khona kubelaphi. Kukhona isigubhu esidla umhlakuva kukhona isigubhu esidla imbongi. Lezi igubhu lezi ayifakwa gazi bese kwakhona ke abelaphi abakha izigubhu uthola ukuthi ifakwa igazi. Engibona kahle ukuthi lezo gubhu zinobungozi ngoba zizokusuke zidla igazi egcineni uthole ukuthi mhlambe sesibulala umuntu kanti lezi ezidla amafutha omhlakuva namafutha embongi izigubhu lezi zokudosa inhlanhla noma zokuvula inhlanhla noma ngabe unenhloboni yebhizinisi ekufaka phakathi ithenda noma ke itolo noma uyadayisa lezo gubhu lezo azinazo ubungozi. Nangoku umuntu uthi ufuna isigubhu onjani umuntu okumele efune isigubhu ngoba ngingasho mina ngiyihlalele nje ekhaya ngithi ngiyofuna isigubhu ngabe songisebenzela yini isigubhu makuya ngokuthi mina ngiyofuna isigubhu angina business. Cha isigubhu angeke usinike umuntu ongena business akusiyo umlingo lo ukuthi kuzosa kunemali endlini. Isigubhu sifuna ukuthi ngabe une tuck shop ngabe une tavern ngabe unestore umuntu owenza ibusiness kuze ukuthi ibusiness lakhe liphakame kuze ukuthi ama customer angene sifuna lokho sigubhu ngeke usithathe isigubhu ungena business ungasatha kanjani isigubhu uyingane esikole usafunda noma ungenza ibusiness. Abantu bamabandla bangakwazi ukusithatha isigubhu uma kuya ngokuthi ibandla kufuna likhulu bayasithatha isigubhu abantu bamabandla ngoba phela lapha akukho godo oluma ngaphandle kwesisekelo yonke into inesisekelo sayo kuze ukuthi abazalwane bangene kufanele usithathe
Okusho ukuthi siyasebenza nasebandleni. Siyasebenza nasebandleni isigubhu ngoba phela abantu fanele bangene. Adasiye la ey'gubhini umehluko-ke umuntu kukhona akokhuluma ngesigubhu-ke ethi esinhlanhla. Omunye uma ezothinta indaba yesigubhu ethi lesi siyalwa nezitha. Ngabe ukhona umehluko phakathi kwazombili lezi gubhu? Awuthi ngiyichaze indaba yey'gubhu. Iy'gubhu zihamba ziwu-2. Ufika umuntu umenzele sekuqala. Unesesilisa nesesifazane. Kuze kuthi lesigubhu sisebenze kahle fanele egcineni ibhalansi. Naw samkhala umuntu uyamkhala ngosokuqala. Fanele abuye alande esinye sesibili. Bese uma ngabe udila nezitha kukhona isigubhu osakhayo esezitha. La khona kufanele ukuthi uthole ubhekene nesithi awusazi. Sidlule sona kuqala before ushayeke wena. Ngeke uze ushayeke nakhona sona. Kakhulukazi sibuya kulaba abamabhizinisi. Abamabhizinisi kusho ukuthi kubalulekile ukuthi lesi zitha kushe sikhona. Kubalulekile ngoba uyabona la kunenhlanhla khona kunesitha. Ngoba indlela lempumelelo yedlule emzimeni. Ngesikhathi abantu bakubona uphumelela nezitha ziyaphakama. Zisuke sibone ukuthi le ndoda yokuyilungelo yini. Ake sibuze la wenondela mzimba. Kukhona into ekithinte abantu othola ukuthi ubaba ekhaya wayenaso isigubhu siyakwazi lokho. Ngabe kukhona yini okuthiwa esasekhaya? Siyintande noma siyinhlanhla yasekhaya. Uma umuntu ekhuluma ngokuthi kuthiwa akavuseke isigubhu sasekhaya esasikhona noma kwakunamatekisi noma kunani, ngabe uyakwazi ukuvusa sona lesi esasikhona ekhaya? Kungako kubalekile emfukashembe ukuthi uma ungumnumzane ekhaya uthathe into oyenzayo uyifundise ingane yakho yomfana. Uma ungenayo ingane yakho yomfana mtshele phela unkosikazi wakho uthi nangingasekho mama uyokwenza kanje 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 kuze ukuthi leli business azi ukuthi lamiswa kanjani. Kuze ukuthi liqhubeke lebhizinisi lisebenze. Okusho khona ukuthi inondela mzimba uma umuntu efika ngisho kuthiwa akasazi uyakwazi ukuvusa sona impela lesasekhaya. Njengoba ngithi kubalekile ukuthi la khamba khona ubaba nabe kunengane yomfana esekhulile ubaba ayitshini ukuthi ingane yami mina ngisizakala la. Wenzela ini lapho ukuthi uma ngasekho uzokwenzela umzekelo nje emfukashembe ukhona omunye kade aphumelele asakude kabi ngamabhizinisi. Ngathola ikholi yokuthi akasekho engozini. Umuntu wangifonela mina ngonkosikazi wakhe. Wathi uyeza lapha kumina. Wathi ubaba wayithe uma kwenzeka ngihamba naye inamba ngiyonifonela. Manje njoba afona unkosikazi uthi manje ngompa ama direction wakaza ekhaya unkosikazi. Wathi uthe ngimosithatha. Wathi ngimosithatha. Kepha na mina ngoba ingane yami ngiyayibona seyikhulile. Kungcono ithethwe isona. Ingane. Uyayizona ke mbukeli lapha ekhaya. Kulula nje udokotela unondela mzimba lo esikhuluma naye. Okwakho nje esekutheleni ukuthi usubscribe, ekutheleni ukuthi lo msebenzi uhlezi uyingxenye yawo. Nokuthi ke kubalekile ekutheleni ukuthi uma kuya ngokuthi sikhuluma ngezinto ezikanje nawe uma unovo uyobusuphawula ngokwaziyo ngaphansi kwale video ngoba uzoyithola zonke izinkundla zokuxhumana. Njengamanje inondela mzimba ngibona ubungozi okukhulumayo okuthinta isigubhu sokuthi uma ungamazi isandla umuntu uma kuthiwa awunabo ke abantwana kodwa ukaniwe uyakhona yini ukuthi isigubhu sithathwe noma udlulisele noma kumniweni? Uyabona uma abantwana ungenabo unkosikazi wakho akasithatha ngoba phela unkosikazi wakho usuka azogana wena. Ufuna ibhizinisi kunathiwa wahamba ubaba ekhaya kwaphela. Nayo into efuneka yenzeke. Umbuzo uthi abanye bathi mabekhuluma ngesigubhu bekhuluma ngokuthi esinye sigatshe kuyena egazini. Ngifuna ukuya lapha ekutheni masidlulela kunkosikazi siyosebenza ekubeni sasigatshwe kuwena njengoba buyekhaya. Angithi ke ngako ngithi mfowashembe kubalekile ukuthi unkosikazi wakho umchazele yonke information. Uthi nangasekho ubothetha le number le uye endaweni ethile. Ngoba lapho akeke uthi nje wena ufika akasekho ubaba so uyasukuhlala wena nkosikazi ugquma uhlala esigubhini. Ngoba ungakhuluma naso ningaxhumana. Kanti naso ubuyela wena nkosikazi leyo nyanga
iyafike leyo nyanga ikwenze igeze ikwenze lezi zinto yayizenze kubaba emzimbeni wakho. Okusho ukuthi vele umuntu ngaphambi kokuthi umnike isigubhu uyamgeza ususa amathunzi uphinde futhi usilungise kuyena egazini. Shothi umuntu awuvele umnike nje isigubhu. Awazi ukutshala imbewu ehlathini. Ngoba kufanele ususa ukhula. One kufanele ususa amathunzi. Two kufanele idlozi lakhe liqine libe clean. Kuze ngoba phela akusiko ukuthwala lo. Yinto lela ezophisa wena ezolekelela idlozi lakho. Umbuzo ola Nondela Mzimba ekutheni abantu bengayilanda isigubhu esibeke igcekeni kodwa uma kuthiwa ke mhlawumbe idlozi alivumi ngabe kuyenzeka yini ekutheni ukuthi singahambisani nokudlozi. Kubalekile kungabona umuntu azofuna isigubhu kubalekile ukuthi siqale kuyiwe phasi kuhlolwe. Lokuhlola kusizaphi ke ekukunikeni umhlahlandlela indlela leya phambili. Ngoba omunye isigubhu kuthola ukuthi asidingeke emzimbeni wakhe. Asidingeke kwasedlozini lakhe. Manje uthola ukuthi kufuna alungise inkinga ezithile nje kuze ukuthi izinto zakhe ziqhube zephambili. Ayi iyathusa ke ngoba egcineni wonke umuntu ufuna ukuceba. Kunabantu mfoka Shembe abafuna ukuceba. Uthole ukuthi umuntu kwayena wayizele kahle nje. Omunye uthola ukuthi uvinjwa into yokumbula ingubo. Owazala embethe. Akayimbulanga ingubo. Manje kubalekile ukuthi ukuhlola kubalekile futhi. Manje kuze ukuthi kwenzeke lento kahle kumele ukuthi lo muntu umgeze omunye akadingwa sigubhu. Uthola ukuthi kunezinto ezincane nje eziphambana emadlozini akhe. Funa kulungiswe kona. Uyayizwela mbukeli. Sikhuluma indaba enkulu la, indaba yezigubhu. Ngoba wonke umuntu uma efuna ingcebo uvele ethi ufuna isigubhu. Kuyenzeka Nondela Mzimba ethi umuntu cha ngizile ukuzobheka mina ngiyifunela isigubhu. Noma ngabe yena athi akazile ukuzobheka. Awukwazi mfoka Shembe kuthatha inanjana imbewu ifake ehlathini. Izothi la imila lembewu mfoka Shembe iqhankanyiswa ihlahla. Sewuyabona umbila sozaqile. Awukwazi ukutshala imbewu ehlathini ungalimanga. Kodwa isigubhu asikhethi. Ngabe umuntu wesifazane uma kodwa unebhizinisi uyakhona ukumnika. Uma kufika umuntu wesifazane engafikeke nendoda kodwa unemabhizinisi uyakhona nokumnika. Uyakhona nokuthi ebe nesigubhu othola ukuthi indoda ayazi. Kuyenzeka umuntu wesifazane uyakwazi ukuthatha isigubhu. Umuntu wesilisa uyakwazi ukuthatha isigubhu. Okusho khona ukuthi ngisho beganene uyakhona wena ukumnika umuntu wesifazane isigubhu uma ekuya ngokuthi ufuna ukusimama ebhizinisini. Athi ugane baganene. Akakhulume nendoda yakhe bavumelana bese kuyamnika. Nondela Mzimba. Abantu ugcizelele la ekutheni bathola kanjani ukuze sikwazi ukuthi sibe nomhlahlandlela walezi zigubhu ngoba egcineni sizwa bonke abantu manje sebethi bakhipha. Mfoka Shembe ake ngikhulume kanje ngezigubhu nje basikhuluma ngazo. Akusibo bonke abantu efabathola igubhu. Kubalekile kuhlola. Abantu bayongithinta ke u061 21 34 318 061 21 34 318. Enye inamba ngiyatholakala eJoburg ePhosphorus. Number yakhona is 083 980 3899 083 980 3899. Ngiyabonga mfoka Shembe. Kunjalo ke mbukeli lapha ekhaya besikhuluma noNondela Mzimba. Inamba yakhe iyona la escreenini ngoba ubheka lapha uma ubheka lapha kukhona imininingwane evelayo ebhala noma ebhala imininingwane. Kunjalo ke mbukeli weAheco TV uyena kuDr Nondela Mzimba uDlamini engithe angimlande osukwini lethu la namhlanje la khona besikhuluma indaba enkulu yezigubhu. Ukubaleka kwesigubhu, ubungozi baso isigubhu ngoba kubalekile ukuthi ubazi ubungozi besigubhu. Iyona inamba yakhe le oyibonayo njengamanje ku screen sakho. Ithathe uyigcine leyo namba uma kuya ngokuthi ufisa ingcebo
noma ufuna ukubheka into zakho ukuthi zingakulungela kanjani, thatha le number elapha escreenini. Kumfowethu emashumshumi umfokoscope lakhe lamasoko intombi ayidonsele fashion umphendlemane. Umama omkhulu kwizigaqa zibhodongo, umzukulu kala ngaphuma siko nabalotha labangulu umahlombe ezingungu ngokuvala. Umzukulwana kabhombela isitimela samampondo umnqamla ngokufana nibethu umhlaba nezulu. Cha, ngilibeka phansi uhlelo njengamanje. Ngesonto elizayo kukhona esobe sikhuluma nayo. Qhubeke njalo usubscribe Aheko TV, tshele nabanye.